Bamza. Ah. Le beat akukho late uma uposta le video le. Manje utheni? Awukho late kakhulu fine. Mhlawumbe uzovuka ekuseni kwi-2K noma 3. Ayikude, it's okay. Usukude. Mncane. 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 Alright, so already posted that because caption yase. Awu kodwa. Hawu. Sanibonani. Kunokuthi khona nobona kahle mana kuzama. Hamba kanjani lapho? Isematheni. Kwenze njani ka good man? Hayi khululeka sombamba, sazombamba kusase khululekani. Ya, da. Lutho bengiyoshaya umfana nje. Bengiyoshaya umfana hayi ukuthi bengiyena. Yo, indodana ingishayela. Angifuqile yabana. Uhlekani lokhuzana uhlekani la kulayo kwami. Njani Phothule? Hamba kahle la. Hayi angilimalanga. Umhuzuko nje omncane awukho kuthini. Awukho kuthini. Hayi sombamba akhululeke khululekani mfowethu. Hayi mina bafowethu. Ningathi indodana engijanga nje ingibekisa ibe nenhlahla. Yabo. Ayikho into ethini nje. Ayikho into ethini. Nakhona nezimpama zakhona angazi sengizothini lapha because hayi ukuthi bengibaleka lapha. Indlela okwenzeke ngayo ngibonile ukuthi uma ngathiwa lo mfana ngingamshaya kungagcina sekushaya nabantu aba-wrong because uze endaweni egcwele abantu. Uma ngathiwa nje lo mfana bengimthinta bengagcina sekuthinteka nabantu aba-wrong abangenacala. Noma ngathi ngishayiwe noma ngathi angishayanga yokusalayo nje ayipheli kanjalo. Yabo. Hayi ngimshaya kancane. Kusashoda futhi akadiki mfana. Hamba kahle. Siya amadoda ayipheli. Upho ba induku manje? Asuphe ba induku. Ngizombona nini uba? Weqhawe mfowethu, uthi ngizombona nini uba? So mbatha. Ngophi? Ufuna ba ka? Ufuna ba? Yebo. Wena mocaba ngikhona nje umuntu ongakushaya nje bese uyathula kanjalo. Ethi mase kushayela bese ugoqa izandla ngithi. Hayi mina ngithi ingahlangani nje, ingahlangani akukho kutheni. Akukho kutheni. Ungizumile umfana. Sikhona isidalo esinje wenjabulo. Sikhona nje umuntu othi unje sidalo. E-workshop. Hayi bengasimi sengingenzani e-workshop mina ngaze ngiye e-workshop. Hayi bengasimi mfowethu. Kufana abantu. Njengoba engijuma shuthi nami kumele ngimjume. Ake kumele ngimjume nami. Because akwazi ukukulwa nempi ibhekene mfana. Kanti umuntu uma umshaya kumele uze kuyena kanje ngqo, ekubona ukuthi uze kuyena, kucace ukuthi uze kuyena. Mase ngiqhamukela eceleni mina angisazi ukuthi uqonda ukuthini ngempela ngempela. Uyabo. Ngisho ukuthi sengiphosile. Uzobe usupick mixer lapho endlini kubatshele ukuthi nami. Ngeke ngize ngifike ngeke nje, ngeke ngizwe ngani. Konke ephuthumayo bengithi ngiyilungise lapha. Sengichazile kodwa ukuthi ngihambele yini. Eyichaze ingoba iphume izolo. Usinami bezongishaya, mina bengizokubuka, engiyekuyeka ungishaya. Ukushayela khona ukuthi uhalela ungishaya, ukushaya. Kanti uyagula. Ngigrand, hayi ngikahle kakhulu mina mfowethu. Kahle kakhulu nje impama nje umhuzuko omncane ongathi ishu. Yabo into engaphola noma inini. Into engaphola noma inini. Yeah, ndodana ne. Hayi. Bengizobukisa ngayo ngiyabonga Nkosi yami. Yabo nje ukuhamba kwami ngibalekela ukubukisa ngayo lo mfana ngoba ube ngihlalile cha bengizomshaya nje bengizomtrapa. Ayikho into ebengizoyenza bengizobukisa inkinga manje bekuzoze kuthinteke nabantu abangenacala kade ngifuna nje yena esitikini. Yabo yena ukube nje ungithole endaweni engenabo abantu abaningi cha ngabe sikhuluma enye indaba. Wayeze khetha indawo enabantu ufuna ukuba ne-backup eningi. Yabo ufuna ukuba ne-backup eningi kahle kahle sengibonile. Ikhe ngizume endaweni enabantu abaningi. Wena ubungeke uhlale ungabaleka out bengumbili usungenze njani ngokwabantu ongazi baqhamukaphi. Akuyagcine lapho. Ufuna ukuphosa besheshe kuyalanyulwa uyishaya ngathi usile. Uyishaya ngathi usile yakhe lo mfana. Lutho mfowethu futhi sengibonile ukuthi wena bafu ubalo okhuluma ngo right no left. Sengibonile ukuthi ifoni akwazi ifoni ethe xaxa ethe yabo eliplastic yami ikhukhumele la kuze iphumela. Ukuthi ifoni esile akwazi ayiphatha nkabi yami mawazi kahle ukuthi ifoni makwayimisa kanje leli side elinga ilibuyisa nga yabo u left uba nga u left uba nga u right ube nga. Futhi nje mina mangu right mangakushaya ngo right sho ukuthi ngakushaya kwa right. Angithi yabona ucabange kancane nkabi yami. Ehamba yedwa nje engahambi namuntu. Yabo ehambela nje yedwa. Ngimthole endaweni engenamuntu ingekho ngisho umuntu ozolamula. Uyabo. Manje masefika sekukhona abantu abaningi la abazolamula la. Uxoba ba umngane wakhe, ngiyena umngane wakhe. Mina ngihambe ngixotsha abafana abancane. Angihambe nje ngixotsha abafana abancane. Angihambe ngixoba abantu. Yona hit and run lo bekemxolela umfana.